South Africa sanibona kuphi nakuphi la nikhona ngane zakwethu umduduzo wamkhona zonibingelelayo sivela kwenhlangano ithuleleni organization bafethu angikho right nomkhuhlane uthe ukungibamba kodwa ke sesithe siphume sizobona nanku umndeni ke bayakhala indaba ka-RAF Road Accident Fund nabameli ke banenkinga kabeza ngayo bacela ukuthi hey thuleleni silekelele nakho sinenkinga la safaka isicelo sokulinyalwa ingane engozini yemoto bazowusho kunyaka bafaka ke icala kummeli ummeli ke wabenzela njengamanje kuthule nje nommeli wakhona bathi akabaphenduli akenzi lutho uyafunda nje ucingo mayelibamba akaphenduli kanje unkosikazi wakhe unkosikazi wakhe athi angazifayela kwasha kwacima kwavutha amalangabi sekusela amalahle kunje sebeze bathi kabeze ke nabo bazosibona ngapha ke bazosixoxela nje ukuthi babhekene nani inkinga babhekene nayo kodwa ke ngenxa yokusabela ukuvela kwabo ebusweni niyazi kulezi insuku abantu abaclaim road accident fund sekunezigebengu neimpisi esezibheka nje ukuthi ukulimala kwakho sekufuneka capitalize zona zihambe ziyokuthumba ziyokukhiphisa imali nibonile abanye nje betrendela ku-social network beshawa ngazi kiphi indawo ngapha ko beke ngala kodwa ngako-push up stand beshawa kanzima babethumba umuntu lapho wayelimele ngozini yomgwaqo wasekuphuma imali yakhe so-ke kuzophoqa ukuthi nathi sibavikele singabavezi ubuso ungabadisclose abantu ngoba into enemali phakathi esikhathini samanje eSouth Africa ayisaphephile ukuphepha kusekho nje nco yikho-ke sizobafihla nje namagama ngeke sibasho ney'bongo zabo kanye nommeli ngokunjalo ngeke simveza sawubona mama Yebo. Siyaphila unjani? Ngiyaphila. Sikhona kade nani ukuthi nifuna uthuleleni Yebo. senze nambona namhlanje uthuleleni Yebo sesambona sijabule kakhulu. oh sekukhulu ukujabula nkosi yami Yebo. ne mama kade mama wokhala ubike udaba lakho mama cela nje uthathe usibeke kwenzakalani nikhala ngani Ngo-2012 ngiyalimala ingane engozini yemoto uthe after ke lokho ke sase sithola ummeli ozosenzele icase leyo ummeli besixhumana naye leso sikhashana esincane uthemva kwalokho ummeli sangabe sakwazi ukuxhumana naye mawumfonela uthi uzobuya back usekhothi angabuyi back ufona unkosikazi wakhe athi uzokunikeza inamba se-office enganginikezi umsendele uWhatsApp akaphenduli kodwa ekhombisa ukuthi wona uWhatsApp ufundile besifisa usizo ngingakwazi ukusiza ngalo ukuze ikwazi ukuthi le case igcine iphumelelile kwana 2012 elimala yebo kodwa saqala i-claim sayiqala ngo-2016 2012 namthola nini nommeli lo samthola ngawo-2016 sasumnyalelo cousin wethu wanela wathini ukhazini wesithembe ukuthi ngoba ummeli akamazi ukuthi uyawenza amakhesi futhi agcine wawinile khona izinto azaziyo nokhazini wenu ngathi ngephathene nabameli usho ukuphathelana nabameli kanjani umuntu owaziyo into ezomthetho nemhlamba ukuze arecommende lo mmeli lo ngoba khona icase ayembonile enjengale ayewinile wabasizakala abantu ingakho ayisiyalelile kuyena uphike njengamanje ukhazini phela ushonile last year kodwa ke ubesazi ukuthi ummeli wamletha kunina unikeza inkinga sonke lesikhathi yebo esazi enzani nokhazini naye wezama imizamo yokumthola kodwa engamtholi niyakwazi office lakho ummeli asikwazi ofisini lakhe wayigcina efike kuthina ekhaya ezozigcwalisisa izinto akaze futhi anikeze ne-business card ukuthi nansi i-address-ke fika nizobona e-office no akaze asinikeze benihlangana lapha naye wafika la sasihlala khona ezobhalisa yonke into sasinakho ukumethemba ngoba uyazi ukhazini wami uyazi le ehlala khona manje phela ukuthi yabona ukwethemba kwenu sekushabayele manje akasekho phela ukhazini yebo wayethina nommeli wengasho ukuthi kufanele nifike azonikhombisa i-office lapho esenzela khona hayi akakaze asho ninesho ukuthi ummeli asinayo isho kodwa-ke ngoba ukhazini wethu wayewumuntu othembekile wengeke asiyalela umuntu ongayena ummeli ngoba wakukhazini wethu impela nje oclose kakhulu kuthina manje nethemba ukhazini yebo sake sayenaka lapha ka-Road Accident Fund sathola ukuthi uwummeli wakhona bayamazi mabe-check-a izinto wayelimele ngani umntwana welimele ekhulu emlenzeni nasengalweni
mawuthi kakhulu emlenzeni kubela waphuka wafakwa insimbi akaze ikhishwe namanje kuyena. Engalweni wastishwa engalweni la elimele khona. Wahlala esibhedlela from 22 July until 17 September. E-Grace Hospital ena-11 years ngaleso sikhathi. Manje una-24. njengoba elimale na-11 years therefore wayesengaphansi kwakhe esandleni sakho mama wona egadeni yakhe zomama. Yebo. Wena wasayina. Yebo. Okay, uneminyaka mingaki manje? Una-24 years. Ummeli ngesikhathi erishu 18 years wabuya ukuza kunina azosanisa umntwana. Akaze afike. Ukugcina ukuxhumana nabo kahle hle sigcine ngo-2019 sixhumana kukhona amaphepha ethi unkosikazi uye ecourt nawo kodingidwa lona lelo daba aphindake wabuya back. Sije lesi sikhathi ufuna ngabe kade le claim yakho umntwana yaseThlisha 2016. Yebo. Sekweminyaka emingaki manje? Wow, 10 years. Unyaka phela engangiphuma ngawe ejele u2016. Soku-10 years. 10 years. Namanje ngiyazi phela ngiyabala bese ngizokwazi nami ukufaka isicelo lapha kumongameli lamaphoso ukuthi nami angicobula ukuthi ngeke nanginike ushwele we-criminal record ngoba nami ngiyafisa ukuya kulamazwe angaphesheya. Manje khona ukuthiwa ungene une-criminal record kuwona. Yikho ngithi bengisibala nami isikhathi ukuthi sekuphela u10 years. Ngingaphandle ngiyi-free countryman. So-ke lesi sikhathi esingaka ufuna ngabe kade iclaim yomntwana yaseThlisha yini bikubambe phi mhlawumbe? Asazi ngabe singayithola i-feedback kumele ayikho i-feedback ebesiyithola kuyena ngoba besithi masithi siyabuza singayithola impendulo athi uzobuya back simlinde sithi uzobuya back lutho siphinde ngelanga sifone futhi aphinde athi uzobuya back lutho namanje akazi. Yazi inkinga ke le but nje kuyona yonke le scenario engizwayo nichazayo kukhona izinto lana ezirong zomthetho angithebo. Ummeli umthetho uthi ngisho ngabe kuthi ufika esibhedlela mhlawumbe ufika kephi ekhaya but ke uthi ke umthetho kuyafanele ukuthi whatever manje agreement ukuthi uyamthatha ukuthi abe ummeli wakho fika phela azokukhombisa ioffice nakho lapho engisebenzela khona nali ioffice lami noma ngabe nini lapho osidinga khona uyosithola la ioffice yabo ngoba le yamafoni iyo WhatsApp abakhulumayo ayisebenzi mangabe ukuthi usafuna ukulontsha icomplaint ka-LPC la bephethwe khona abameli. Kufuneka ukuthi ngiyile office ngiyalazi office lakhe njengamanje animazi nokuthi ke office lakhe wesiphathi akasekho ke nomuntu wena akhombise lo mmeli lo yabo but ke ukungazi angithi. Yebo. Okay, nicela sinisize ngani ke thina kaThweleni lemethe? Sicela nisize ngokuthi asithole mhlawumbe ummeli ongakwazi ukumsiza noma yiphi indlela engakwazi ukuthi sisize ukuze le claim yakhe iphumelele. Yes. No, hayi niyezwa makuba kwabuhlungu ke wasithi lesi sikhathi umntwana alimali but ke sizozama nathi ngamandla ethu ukuthi nilekelele as much as singakwazi yabo. Yebo singakuthokozela. Nokunikhombisa iminyanga ratho kufuneka sinidirectle kuyona nikwazi ukuthi niyoreporta khona nicela usizo yabo. Singakujabulela kakhulu. No, kulungile ma ake sikhuluma nawo umntwana okuyena ke umuntu weclaim yabo sike sizwe ke novo lwakhe nokuthi ke ofisani yena ngoba njengamanje usemdala useyi-adult icase yonke esiwela kuyena njengamanje yenqumo kufuneka yithathwe uyena but although nje ngiba disappointed ukuthi ummeli akazange akwenze lokho because phela uma ehleli nefayile yengane uyayibona ukuthi ingane isingakanani kwakuwena owayimele njengamanje singa above 18 sefuneka ibize ingane ize izosayina kube yona ekwazi ukuthi iyimele ingane ngokuclaim yayo. But mangenzekiwe konke lokho yabo kuyathusa nje ukuthi yabo ummeli kanti usebenza ngayiphi indlela. Nokulungile mawami siyabonga nje ake sizwe nako umntwana sibone ukuthi ke uma sesizwe namhlanje iphi ke indlela esingani-assista ngayo nikwazi ukuthola ubulungiswa. Ngiyabonga ma. Sicela ukuthi simukele nako umntwana njengoba ngingasho nje ukuthi ke ake sithole uphuvo lwakhe ukuthi ke okuyena umuntu ngempela walimala okuyiclaim yakhe lesikhuluma ngayo. Sawubona dadewethu. Yebo sawubona baba. Kunjani? Siyaphila. Ngiyaphila Nkosi yami. Unxese esikuzwa kwamama kodwa ke hayi ubuye ku-right umqemane. Hayi sothina impilo kumele iqhubeke. Okay, wena owalimala ngengozi nemoto? Yebo mina ngalimala. Usakhumbula kwenzakalani?
Okwenzeka ngesikhathi sesini angikukhumbuli. Ngesikhathi imoto igingqika angikhumbuli. Ezinye izinto ngiyakhumbula phela ukuthi indlela idlula la. Kodwa ukuba ngiyazi indlela ngaba ngikhumbula ukuthi sahamba phi. Ingqondo yazi yabuya ngakusasa sengiphapheme. Sengisesibhedlela yebo. Iyakushayisa imoto noma kwenzakalani? Cha ingishayisanga sasiphakathi nje emotweni kuyi-14 ngihleli ngemuva. Yes niyaka. Sasiya esontweni endaweni nje yayikhona. Umalume ehambisa ugogo esontweni nabazalwane abanye. Okay. Yebo. Okay, bathi cause accident agcine bengayishongo uthini? Angikaze ngiyibuze ngoba into engingathanda ukukhuluma ngayo kakhulu. Angizange nje ngifune ama details amaningi ngayo angabe ngiqabamba ngangibuzanga. Okay, siyezwa kumama la uthi nafaka isicelo sokunqepheza ka Road Accident Fund. Sisenza kanjalo. Okay. Wazini ngasicelo sakho wena? Isicelo ngangiphuma e-primary ngiyongena high school 2016. Ngiyamkhumbula ummeli efika kodwa nengqondo yami phela ngangisayingane efika ekhaya Adams ngisahlala Adams. Befika ummeli afika abuke la ngilimele khona agcwalisa amaphepha noma ngangingabuzi ke nami izinto eziningi ukuthi kwenziwa kanjani ngangisamncane ngangenza lokho kuthiwa ngikwenze ngaleso sikhathi. And then emva kwalokho kukhona indawo angisa kuyona sahamba nayo ma bafike bashutha bakala umlenze ukuthi kulimele kangakanani babhala ukuthi kunensimbi phakathi engizophila nayo nje permanent engisakhishwa ukuthi ngalimala kanjani kep ngikhumbula okuyilokho kuphela la ngaqala khona ngambona ngaphinde ngamgcina. Kaze ngizi communication from him. Wakhula waze wafika ku-18 years? Yebo ngakhula ngafika ku-18 years. There is no communication ekhona phakathi kwami naye nomama. Ngakhula ngaze ngabona nami ukuthi hayibo sesisithi isikhathi lo muntu angimazi akakhulumi nami sengine education encane ngomthetho ukuthi umthetho usebenza kanjani abameli basebenza kanjani ngaqala nga-investigate ngaphinde ngaya ngoba umuntu umenza umsebenzi wakhe ngeke uze lokhu umxini uthi hayi kanjani ngamyeka until ngiqede high school kwayima ngibona ukuthi hayi sekumele ngiqale manje ngicabanga ukuthi ngimisa kanjani. Okay, wathatha steps? Okokuqala nje ngiqale ngafuna uqale ngikhulume naye before ngibhalele nina. Ngazama ukumfonela ifoni yangabanjwa ngathola yankosikazi wakhe ngamfonela inkosikazi wakhe wayebamba ifoni wathi kumina umnyeni wakho use court ngalezi khathi akakwazi ukubamba ama calls. Okay ngathi mina ubani kumuntu phela ngoba for sone PA khona umuntu esikwazi ukukhuluma naye ukuze sifike kuyena kwabe ukuthi ngikhuluma naye wathi uzocela umuntu osebenza e-officeini lakhe ambhekele ifile yami ngalinda ngaphinde ngamfonela futhi wathi ifile abayitholi sadukile but usazoyinikeza isikhathi ayibheke. Ngalinda-ke futhi ukuthi abuyele back kumina into yangunyaka odluleleyo wazophela unyaka akabuyeli kumina. This year ngabo September qale futhi phansi ngifuna inamba yakhe inamba ayisebenzisa kudala ibingasasebenzi. Ngathola entsha futhi kuma cellphone cellphone number endala esasinayo ibingasangeni inhlobo. Phinde ngicela enye futhi kumama umama anginikeze ngimfonele ayibamba ifoni ngithi ngiyambuza ukuthi kwenzeka kanjani ukuthi ngiyiclient lakho awuna communication nami ayikho into onginikeza yona ukuthi ayina feedback ecourt kuthiwe kanje angakazi ukungiphendula kulokho ngamxinike nami umuntu omdala ngivala ifoni ngimtsho ukuthi ngiyafisa ukuhlangana naye ngibone ukuthi icase it's how far because sake saya ka Road Accident Fund basho ukuthi yena ukhona ummeli kodwa look like ngathi akunamnyakaza wenzayo icase lokhu imendaweni eyodwa nje bangibuza ukuthi ngiyafisa nokushintsha ummeli ngathi mina ngiyafisa kodwa base bethi lokho kuzongikhosta ngoba uzobe sefuna imali yakhe so angikwazi ukuvele ngishintshe kwaba tricky ke for me ukuthi ngivele ngithathe isinqumo. Okay back ukuthi sicommunicate naye ngimfonele baba ithini indaba yokuhlangana angitshela ukuthi usecourt uzobuya abuyele kumina. Okay ngilinde futhi still futhi ngiphinde naye ngeliviki elilandelayo mfonele shuthi wayeseyazi nami engifuna ngayo ukuthi aba avela iziphi ngize ngifone ngenye sim card ayibambe ilokhu baba wathi uzobuyela kumina namhlanje ngisakulindile. Ngigcina ngidinwa ke nami ngimsendele imessage ngimtshela ukuthi this is the last time ngikhuluma nawe as a client ngiyawazi ukuthi amalungelo amathini sengikhathele ukukhuluma nawe sengizothatha to the next step kanti bengifuna ukuthi ngihlale nawe phansi sikhulume ungitshele ukuthi kuhamba kanjani ngibone ukuthi siya kanjani phambili akaza responde ku WhatsApp aka responde ama message ngisho ngamsendela imessage uthini ngeke aza kuphendula kuze kube namhlanje wasengize ngafinyelela la ingoma umuntu ongakwazi ukuresponda kumina as a client. Okay. Umthetho sorry phethwe iflu manje ngixolele South Africa. Njengoba walimala useyimina yabo uma wakho umuntu owe responsible for wena yabo.
wakuclaimela umakho-ke nommeli wasayina ama-powers of attorney and the-contingent agreement abayisayina naye na ummeli. But-ke njengoba ukhula wena uzofika kwisiteji sokuthi usune-ID, umthetho uthi kufuneka ummeli akubize kukhishwa uma wakho kungene wena-ke manje angithabo on record because iclaim yakho usuzokwazi ukuthi uyimele direct kwiclaim yakhe yabo. But ngithola ukuthi azange kwenzeke konke lokho yabo. And another things eyesibili eyokuthi kuza kanjani ukuthi ummeli weni nommeli ephethe ifile yakho neclaim yakho enkulu kangaka but-ke ningakwazi office lakhe yabo. Eyase office ayi bingayingeni ngempela because ngizebuka amaphepha awi-claim ngizengathola izolo ngabuka ama-address akhe asho indawo yasemakhaya ayikho into ethinta ukuthi usebenzela kephi la eThekwini wonke asho indawo yasemakhaya liqhamuka khona konke lokho angithabo i-red flags angithabo nalokho ukuthi ukushintsha inamba bese unga-notify ama-client akho ukuthi nansi inamba sengitholela kuyona yabo. Lokho nje ngicabanga ukuthi kukodwa nje lokho nakhona kunelokho sama-hazard angithabo kule case yakho nayo yabo. But-ke njengoba-ke bakutshela ka-RAF ukuthi uma ushintsha ummeli kuzokhosta kanjani, so-ke uze kuthina kaThweleni ufisa sikusize ngani sisi? Engifisayo beningisize ngakho ukuthi ngishintshe ummeli or kube umuntu omusha ozoteka over engizokwazi ukucommunicate naye sazi ukuthi kanjani lena okunye singakhuluma mase khona sponsor kanjani. Inhloso yami nje ukuthi ngithola ummeli omusha ngimshintshe lo mdala because akangihloniphi as iclient lakhe. Okay. Okay, I have to advise you angithabo later. Okay. Umthetho uthi-ke njengoba ummeli ubuvele kade unaye kodwa-ke kwakusayina umama yabo of which le nto ayesayinile umama njengamanje isizofana nento mhlawumbe engasebenzi yabo ngoba usu-reach i-age wena ukuthi usu-above 18 years of which naye ummeli u-aware ngalokho because phela ikhophi yakhe ye-ID ikuyena nekama wakho yabo uyayibona yonke leminyaka neminyaka esiyidrage yona le case yakho uyazi ukuthi surely now usu-reach istage sokuthi usungakwazi ukuthi uzimele wena ngithabo kufuna ngabe usakubiza njengoba direction nje wasayini yabo. So for now i-contingent agreement ayisayinile uma wakho naye asiyazi ukuthi thina ngithabo will see it by then if makuthi usuyamterminate kumterminate ngolemi lakho ebambelini ukuthi ukunqamula isivumelwano sokusebenzisana wena naye ngithabo. Uma appoint omunye ummeli uzofike naye angene ngayo lento ekuthiwa i-contingent agreement yokuthi awunamali njengamanje esandleni yabo. Njengoba ungenamali esandleni eyokuthi akenze umsebenzi mawusuphelile yakhokha imali yakhe esinxephezelo nayo seyothola imali yakhe lapha ngithabo. Naye lo mmeli wakho osuka kuyena ngithabo njengoba ayakwazile ukuthi athathe iclaim yakho azi ukuthi aninamali so uzoyenza ngeindleko zakhe ngithabo ngayo lesivumelwano ekuthiwa sorry i-contingent agreement. Manje mawumterminator akakwazi ukuthi usengaqhamuka ukuthi uzodemanda imali kuwena ngithabo because uyazi ukuthi awunamali esandleni ngithabo but budependela ukuthi ukuze ukclearishe iclaim yakho isettlishe ka-rotation fund kuyema kumkhokhela. Therefore-ke lo mmeli-ke uzokwazi ukuthi nina nobathathu nisayine isivumelwano sokuthi cha dedela ifile yami ize kummeli osolo sengimthathile ngiyavuma ukuthi mangabe imali eseyitholile imali yakho nawe uyonikezwa judging by ukuthi kuyokwenziwa ama-calculations phela ngomsebenzi wakho osuwenzile ukuthi uthi imalini iy'ndleko zakho angithabo. Nakhona futhi lokho kungasho ukuthi uma engaqhamuka athi mhlawumbe iy'ndleko zami ziwu-200,000 ziyothathwa njengoba zinjalo angithabo. Ikhona lento ukuthi ithathwe isiwe khona ka-RAF iyo-check ukuthi-ke bathi bayayi-tax angithabo ukuthi ngokwe-tax machine ngempela u-charge nge-rate ekuyiyona yona ngempela yini na angathi 200,000 kanti manje mhlawumbe u-60,000 yabo. But konke lokho kuyokwenziwa-ke uyena ummeli lo ozomthatha naye but ukuthi yikho ngithi ngik-advise ukuthi indlela ozoyithatha kufuneke la ukwazi ukuthi-ke uma kufuneka ubhende uzobhenda ukuthi no siyasayina ukuthi kulungile uyoyithola imali yakho uma ngabe yabo. So kangazi-ke kuzoba kona thatha zibe isiqinqumo. Hayi nje lokho siyavumelana yena uyaphuma sicela umusha manje. No mina nginankinga sorry njengoba uzocela sizokuthina kaThweleni thina will advise you ukuthi mhlambe nangomele sicela ukuthi sikuthule kuyena sizokwazi nje ukuthi simonithe ukuthi yes yabo
nawe ukwazi ukucommunicate nathi sikuthathe sikuse office uyobona i-office lakhe la uzokwazi khona ukuthi yabo umtholaphi yonke into enzobe yenzeka nathi zobe usiripothela sikwazi ukumonithela i-case yakho up until ize ifike ekugcineni angithi yabo uthole justice nawe niqhubeke nempilo yakho naye aqhubeke nempilo yakho ummeli mase niqede i-claim. Because mina into ebengikhalisa kakhulu ungacommunicate kwakhe ayi bengenza ngibe uncomfortable. Thina into yakho waye ungakhulumi awukhulumi uthuli. Beyond nje that thing stress kakhulu leyo time. Akana communication uyathula nje. So ke based on that you took a decision ukuthi akuhlukane into nesixhandi. Yebo indlela ayihlukane manje. Okay. No akunankinga mina seswami lokho okushoyo sizokwazi ukuthi sikwenzele khona thina. Yebo ngiyabonga cha South Africa ke engingakusho nje nokuqwashisa kakhulu ngoba nibaningi ngizoqala la ngiyazi baningi abazobona mhlawumbe i-interview yethu nefamily umama nodakazi angithi yabo nabo mhlawumbe banama issues mhlawumbe baqesha afane nawo lawa phethene ngendaba zo-tax fund. Ngicela negade ukuthi ngabe siyaqhamuka osomathuba abazobona ngoba ukhomenta ngaphansi uthi nawe unenkinga ucela usizo bese bethi bona hayi woza kuthina sokusiza ngoba mina ngisuke ngingamonitha ama-comment. Uma lowo muntu ekudonsa ula kuthina akukhiphele ngaphandle afika akuhlinzele ey'bini awukwazi ukubuya kuthina mhlawumbe usuthi hayi umuntu ngamthola la ngithi yabo mina ngenze nansi interview nawe uma unenkinga uyo-approach thina uze sizwe inkinga yakho sikwazi ukuthi sikusize ngendlela esokusiza ngayo nokuthi ukuthi sikusize through ngokwama-comment ukuthi uma kuvela umuntu ethi ngizokwazi ukunisiza ngoba lezi iy'gebengu ey'qola abantu ziqhamuka entweni ey'njengalezo angithi yabo la kuma-comment. So-ke lokho ngithi kugadeni inamba yethu uma nisidinga kathuleleni iyodwa ayikho enye inamba ekhona msana ukudlala abantu msana ukudlala o-Google nithi niyagugulisha nifune inamba zakuthwele inamba yakathweleni imile nje 0677893082 0677893082 ayikho-ke enye inamba yakwathuleleni yileyo namba nje kuphela uzothola kona uma ngabe ufona uzosithola kona futhi uma ngabe uWhatsApp usithola kona futhi uma ngabe usend SMS kumile nje kulapho ayikho enye inamba yakathuleleni. Uma ngabe ikhona imina futhi oyovela kanjela ngihlale kanje ngizoninikeza ukuthi nansi-ke enye inamba yesibili eseningasithola kona yakathuleleni. Mina-ke Mduduzo Mkhwanazi egameni enhlangano iThuleleni Organization ngithi nje ngiyabonga siyanithanda emakhaya nisale kahle nisiphathe kahle siyabonga.